Hey, kwenzakalani manje la? Hawu, simile lapha lokhu kwasha imoto. Kwenzakalani? Hayi awuzwa ni baba, awuzwa nendlebeni. Uze ngesihla ngithi. Cha awuzwa nendlebeni. Uzobuza ngithi. Simile sikhamisile sihlaza amanzi lapha. Lindela impendulo angithi. Simile lolu kwasha amanzi. Ngima phela ngilinde angithi ulindela Simile impendulo. si- lolu kwasha amanzi. Angithi ufuna impendulo. Eh, yonto iqashe. Okay, ame ame ngikuchazele. Iyona into eqashe ukuthi kwasha Siwasha amanzi. imoto thina la. Siyingeza thina la. Yangizwa? Iy'moto lezi zikabhuti Mavava ziyawashwa lezi Ukuthi ubhuti moto. uMavivi Akuzona noma iy'moto ubhuti zamadaka uMavovo. lezi. Lezi Lalela, imoto lalela. ziyawashwa. Anginandaba ukuthi lokho- Musa ungithinta, ungithinta. Ngizokuthinta-ke. Ungithinti ngiyakutshela. Ungithinti ngiyakutshela. Ngizokuthinta. Ungalingi ungithinti. Nginesitifiketi sokushaya umuntu. Lalela. Nginesitifiketi sokushaya umuntu. Ngesitifiketi sokumuntu. Mina anginandaba ukuthi imoto zabale. Uthi imoto zamavivi noma zamavovo. Ngithi mina simile sabagibeli lapha. Hayi bunjalo wena. Lalela mina. Ma mana Lalela, mana. mina ngihlonipha umuntu onesira kuphela mina Ma emhlabeni. unesira na unenkampani yama security. Unesira naye. Ngiyakuxwayisa. Lalela, ayikho- Ngiyakudonsa ngikudonsa indlebe. Lalela ima phela. Imoto zikabhuti lezi. Okay, mene Imoto zikabhuti lezi. Mene sira singakhuluma we can talk about it. Unenkampani yama Mene sira. security udlula wena. Wena uyi security ugada. Angeni- ugada esangweni. Ungakhulumi- ungakhulumi into ongayazi. Yena unenkampani ungumongameli kwama security ngoba unenkampani. Ungakhulumi ngento ongayazi. Unemoto. Lezi imoto zikama ziyagezwa ngoba ihamba umdlalo wamanje. Yebo phela siphike 10 minutes ayigezwe iphume phela. Angeke. Hawu. Ayi. Simile Ayi. sikhamisile lapha Ayi. sasambile. Angikuvumi ayikho imoto engagezwa 10 minutes. Le moto lezi imoto iyimoto zomphakathi lesho umphakathi. Usho kahle ke you talking good news. Ezomphakathi angithi. Ngumphakathi angithi mina. Lalela-ke wematshile la la Ungibizi ungibizi kanjalo. ngizama ukugoqa inkulumo. Yabo lesibuko sakho uzophelela emehlweni Hayi ngenqindi. sengamane ayiphela awuthi ngivele Uzophelela emehlweni awuthi ngivele ngiyineke njengoJesu ayiphela. Lalela Ayiphela phela mbheki. ubiza umavava ke lo uma unesira singakhuluma. naye. Ngiyakukhuza ubhuti lo. Ngoba unesira singakhuluma nawe we can talk about. Wena ubona sira qhubeka lokho yohlala. Nansi enyakwethu la enyakwethu. Wekabe awunike inamba kabhuti. Awunike inamba yakhe sikhulume naye. Hawu. Simile la. Iya isathi iyahamba simile la. Noma lenzani? Umtshela ukuthi isekhulu liyamfuna umavava. Umtshela ukuthi isekhulu liyamdinga la. Imoto lokuwashwa leyo. Umdlalo wamanzi wani loyo? Hawu.